lapha enkandla eMandaba kwa6 ngikhansela lapha nje mina uma njalo kukhona ngakuboni kahle ushayela mina ucingo athi Mphemba kwezakalani wazalwa ke mhla 3 December ngo1989 akakabi mdala kakhulu yena ungomunye nje esithi ngokweminyaka ungabantu abaphumelele kodwa ngokweminyaka yakhe emncane futhi nabalandeli abaningi la eSouth Africa and is famously known as Indlamlens. Ngonyaka nje bekile la lokhu ngizothiwa izwe likaKhuba izwe nga understand kahle wala uthe uma ngabe lo nyaka sekuthiwa ingoma yakhe eqhaqhade zonke onke ongasicabanga ngicacula ngolimi lwesingisi wawaqoqwadwa nje engasho lutho oluningi nje ethi akulona indlela ngangawazi-ke mina ingoma yakhe ngoba isikhathi esiningi emculweni ngikhwelwe ngenxa yokubabhizi ngangazi ingoma yakhe kodwa yathi uma ngizwe nje ngiyibona ku-social media idlala le ngoma ngathi ngiyizwa imnandi kodwa le ngingayazi theyanga ngathi imnandi kodwa le Ukhuzani started his music career back in 2010 uyabona ke manje ukuthi seneminyaka eyishumi and has already achieved a lot, surpassing all traditional musicians, including the legends. He has worked with the likes of the late legendary Khulekani Ngumeni Khumalo, Nkosi Malange enye eyayithina ingene stage sithakathaka ingene ngasizucula ifike nje ikhweshe vele kuphase etendeni ukwathi sifuba inwele eyaziwa ngokuthi indidane umtshengiseni Dwenza. Concerned, to be honest, noma ngangilandela noma sikandi ngilandela laba abanye okhansela obani ngithanda lawo majobu ayibakhona, kodwa the love of uMaskandi kimina ngalufakwa umtshengiseni ngoba nganginga-understand ukuthi lo muntu othi mayengena ukuba ngumsindo uzwe ukuthi siphu ekhanda nathuwa naye indlamlenze sile kwaNxamalala ingene entini night mayengene wathi siphu kuyinwela abantu besiqheba lapha ngaphakathi ubona ukuthi kusuka imizwa yawo wonke umuntu yaqubuka ngathi mina usho wamshelani mawukuthi ngiyibone insizwa ukuthi efana naye kakhulu ukuthi usitayela iyayiphatha isikhwama naye ngithi usho kulapho bamtshengisela ngoba naye ifana naye iphinde ifake lapha iphatha isikhwama. Usebenze kakhulu futhi ke lokwethu ukhulekane Ngumeni Khumalo i-album eyibizwa ukuthi Secrets noma Imfihlo, which was released after Ngumeni had been laid to rest. The album was a huge success and also featured Izingane Zoma group. Khuzani later worked on another album project with Zubege, who was also signed under Izingane Zoma recording label, titled Bayavunguzela in 2010. It was only then in April 2011 that Khuzani started to work on his solo career. Usayi-inspirisha abantu abaningabi uKhuzani lo mculo wakhe, hayi la enkandla kuphela nangaphandle kwenkandla. Kodwa la enkandla ngingabala nje abantu abafana noMabhilidi, abantu abafana noNjokwe, abantu abafana noMkhenziwa, abantu abafana noMjikijeli, abantu abafana noStayela. Baningi kakhulu ngeke ngibaqede ngoba kukhona ngisho wale eMaqhashiya
wothi kwamasha kuba umalala ngiyakhumbula lesi songaseke emhlabeni okwathiwa ukuthi bavunywe unyaka okwakusikokela yibo bonke laba aba inspiratiwe ukusebenza kwekhandla kaKhuzani. He has 10 albums on his name. 2020 was also very successful, or a very successful year for Khuzani, winning the SAB Summer Song of the Year with his super track Ijele. Maskandi superstar Khuzani made history on the 30th March 2019 when he became the first ever artist of this genre to host a sold-out one-man show at Durban Moses Mabhida Stadium. Uyena Khuzani ke lo. Emkhulu basiphakame simphakamise simhloniphe. Ngikathi sihambe uhlala lapha nesitulweni sakhe. Akekho ngekule lengoma yena kenishayo awuphinde futhi. Sihlonipha ikhawe namhlanje. Mfowethu uKhuzani namlenze esithi singabasenkandla kuba njengoba nami ngiyisakhamuzi sokuqala ngimelele inkandla ngithunywa umntwana wakhe ndangele namhlanje sibone kufanele basesihloniphe kuma-Meral Excellence Awards akuhlonishwa nombani bokwazi ukuthi uma ufike leso sigaba ngampela sikusiyiqhenya kangakanani nawe usuhlonishwe nabantu abasezingeni eliphezulu kakhulu kabi oProfessor Mthembu ophethe i-DUT okabuZondi owayekade eyilunga lePhalamende onobhala jikelele we-IFP uNdabezitha inkosi Mahlayisweni ubaba uZondi futhi omphathi weGagasi ingqwele ethathe lapha elangeni uMthobisi wakasithole ubala nje abambalwa umfowethu uvusiswe wakalanga ubala nje ambalwa amakhawe asehlonishwe kanye nawe abaningi ngeke ngikwazi baqeda ngiyafisa ukuba ke egameni lomkhandla wasenkandla kuba sidlulise okokuqala sikwembathise nasi isikhumba ngiyangisichazele mina ukuthi siluphawu lokuba yiqhawe kuba ngiyafisa ukuba simbathise lesi sikhumba senkomo yenguni hayi inkonyana nje uthatha ngabe kushuka ngcono kunami kube thatha bengazi ngabe le items nginikeze wena kungashuka ngcono shela mhlawumbe ke mangabe present ngamangani is enough share Obanjwa inkwazi kodwa bayibangele lezi
Nasi ngesikhumba sihlonipha ngaso kuba njengeqhawe ethula lapha enkandla siqhenya kakhulu ngawe njengomasipala wasenkandla. Siphinde futhi somkhandlu wasenkandla sikuhloniphe nganasi certificate nganasi certificate esibhala ukuthi Kandla Municipality Awards in recognition for outstanding contribution and patriotism in our nation. Khuzane Mpungose. Siyafisa futhi ukuba simemezele nathi indondo. Le ndondo ke ukaTshatha uGodo. Angazi ibe njani bengayipasile kahle. Ingane lapha ayinake nje phasibuyisele kahle. Lapha eTV ke bangavezi lokho. Ku live uzoveza. Ngavezi impoko sekuba kubika makulayo. Bazobuyisela ke kahle kuyila ngendlela okuyona yona. Le ndondo le indondo esesinike zonke amaqhawe enkandla. Sesithandele luphawu lwehawu. Sesibanikeze njalo masibahlonipha. Ngocela kodwa bangilungisele kahle ke ingane zingilungisele kahle ukuze ukhuba ayithole ifaseke kahle lapha yana ngizoyibeka nje lapha phansi. Ngazi noma mina ngifile ukwenza yini. Ayidinga into esayidlula. Kodwa ke ukhuba ngoba ngithi mfana wami wakuba sikuhloniphe nje namhlanje sikuhlonipha ngenxa lesi sigidi uze wazi ukuthi basihlonipha nje sikuhlonipha egameni lomntwana wakhe indangene owazi ukuthi nomculo wakho ulandela kangakanani sikuhlonipha egameni lezakhamuzi zonke zasenkandla Khuba. Ngiyafisa ukuba ngithathele ithuba leli ngicela singilungiselele ngithathe ningilungiselele ningilungiselele lapha ihawule ngicela ningilungiselele ngiyafisa ukuthi ke Ndamlenze sizi ukuthi thini umasipala wasenkandla Angithathelele ithuba ngokukhulu kwethuba ngibingelele wonke umuntu ongaphakathi endlini ngibingelele abahlonishwa ngokukhethekile kubona bonke ngey'khundla zabo thoba kakhulu ngumculo kamaskandi nje osemncinci kodwa namhlanje ngithola sengihlonishwa kufikisela-ke ngomunyu uma ngabe ngizwa mina ngikhulunywa ngami kanje ngiphila ngoba ngiyayibona eminye izinto ezenzeka kanje ngikhulunywa ngomuntu uma engasekho kuthiwa ubenza kahle ubeshaya ube iqhawe ehlula amanye amaqhawe kodwa okwami-ke kuhlukile ngokukhethekile ngenxa yokuthi-ke Mphemba ngaphandle kwakho mhlawumbe ngabe akushiye ukusikhuthaza uhlezi useduze nathi uma wenziwe imicimbi la enkandla abantu bokuqala abathindwayo basenkandla bese kuyobuka nakwezinye indawo amaciko ngoba nakwezinye indawo akhona amaciko enza kahle futhi nabantu basenkandla bawathandayo kodwa yena uqikelele ukuthi thina basenkandla sihamba phambili sidayisa la ekhaya qali bese sidayisela-ke abezizwe ngitho kwenzakala namhlanje angazi lelo suku namhlanje ukuthi ngiyolifanisa nani emlandweni wami jikelele bengingakulindele mina bengithi nje mhlambe
behamba bengazi ukuthi khona nezinto ekuyikhomba eziyoficwa nayizizukulwane zami ngeyizukulwane. Engifisa ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu isupport kunina nonke bantu bakithi eNkandla ngoba ngaphandle kwenu ngabe ukuzana kanjena. Ngibonga kakhulu kubasakazi bonke zintatheli ezikhombisa abantu umculo wethu, amakhansela nje kasiphethe njengoba ngiphethe uyena uSombisi, amakhosi abomndeni wami nabo bonke abantu abanesandla emculweni wami. Ngithi namhlanje konke ngutholile kungenxa yabo. Kuze kuthina sonke sizokujabulela sonke njengendlabulenze ngidlulisa okukhulu ukuzibongela. Ngizofisa ke nje ukuthi ngoba insizwa zami ikhona la enyanga ngithe asambe nami mangabe kusuku olukhulu kangaka. Ngizofisa nje ukuthi nale ngoma ngoba umphemba ngiyacabanga ukuthi ukucacisile noma ngicizelele ukuthi akasahlonipheli kuphela ukuthi kuhlukana unyaka, usehlonipha amagalelo wonke ingakho iqale emumva ukuthi yonke leminyaka besikulandela sikubona. Kodwa ke sokuthe manje ingoma yakhe isishaya zonke ingoma ese-South Africa sasesithi kayi usiyakudizeka ukuhlonishwa la ngokwamagalela kube ochaza kuMphemba ukuthi akuhlonishwe noma ubani. Angazi ke noma Mphemba ngingoqala nomculo masikade ohlonishwa imeya, angazi ngifuna ukuyinikeza lelo lungelo kodwa makunjalo ke ayize bonus. Ngifisa futhi ukusho ukuthi insizwa zabe ikhona. Ngizocela nje ukuthi mhlambe mase kuvuleleke kahle ngicela nje u5 minute owodwa ngisiyiperforme le ngoma. Ngebe ibone na uMphemba nje siperformele Ntwana. Sithole nje usizo siperformela abantu abadala kanye nani ke nikwazi ukuthi nijabulele. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Quatro muda para cima aqui. Ngiyafisa ukuthokoza kakhulu